Sihleli nodokotela umqungete sihleli nawe lapha indoda yaphezulu ePitoli. Mina ke indomandomane yadumeza izenhlanhla somdlebe nondela mzimba bheje mfazone empandla. Ake ngithathe ibuko zami ngibone kahle ngoba ngathi angiboni kahle. Nondela mzimba bheje mfazone empandla inhliziyo zamadoda ibomu nakhuya nina basetete nina basenyimba nemkhonto kwasigazi intaba ikhala amanzi. Ndoda amadoda namhlanje ngikubizile kodwa mangikubiza la kunento engifuna uzongichazela yona. Ngaphandle ukuthi simoshe nje isikhathi kakhulu ngifuna lento ungichazele yona ngoba ngiyadideka abantu mabeyikhuluma izinto ziningi ngoba phela singacula sonke kodwa uyedwa umuntu osuke enandisa ingoma. So namhlanje ngifuna ungihlukanisele inhloko nesikhandi. Basho kanjalo bathi hlukanisa inhloko nesikhandi. Ngifuna ungichazele ukuthi kahle kahle uma sekukhuluma ngokugeza umuntu usuke kugeza insile enjani lena asuke igeza kusuke kwenze njani makuthiwa umuntu kufanele agezwe ugezwa ngoba unemoya ugezwa ngoba unani umuntu onjani okumele agezwe noma nami ngoba ngibuka nje manje kufanele ngigezwe onjani umuntu ofanele agezwe. Qala ngizoqala ngibingelele dokotela ngibingelele nabalaleli ababukele njengamanje. Masikhuluma ngokugeza ukugezwa kwabantu kuhlukene ngoba umuntu angeke uvele umgeze umuntu engangcolile. Ukugezwa komuntu kuyenza ukuthi uthole ukuthi unebhadi ehambe lokho ethi abantu nginebhadi kodwa engazi ukuthi lingene kanjani. Simhlukanisele kumuntu ukuthi lokho uthi unebhadi bese siyakuhlola sikuthole ukuthi leli bhadi wahamba ukhala ngalo into zakho sabathe uyazenza zingenzeki. Babe lapho ngoba ngiyakuzwa ukuthi bese siyakuhlola. Kahle kahle wena uyahlola. Mina ngiyahlola. Uyinyanga noma uyisayoni noma umthandazi. Mawufika nje lapha ePitoli Centurion la ngisebenzela khona mina ngiyahlola Monday to Saturday, Sunday ngiyathandaza ngawo. ePitoli Centurion. Kuphi nendawo ngoba phela kunemigwaqo. Ngilapha eOliven mina yena ushilami seOliven Northbush. Okay, singabaleki kakhulu sisasela endaweni yokugeza. Uthe umuntu ongcolile uyambona ukuthi ungcolile lo muntu noma umuntu uhambe ekhuluma ethi ake sithi umuntu ubulele ngabulala ngageza. Still kusafanele ngigeze futhi umuntu obulele ugeza kangaki? Umuntu obulele vele kuyamphoqa ukuthi ageze. Kayingaki? Ake sithi lo muntu ugezile still lo muntu uyabuya ebusuku sathuka. Wenza njani? Ukugezwa kwabantu kwekuhlukene kufana. Ukugezwa nje kwabantu akufani. Kodwa umuntu uma ngabe nje ebulele kunethunzi elimembathayo okufuneka ukuthi ahambe yolisusa. Uthi omunye umuntu mayebulele uthola ukuthi umndeni wakhe awazi mayingena ekhaya idalo eziphilayo nezihlambulukile azimivumeli kahle ukuthi zimenzele into zakhe ngoba suke sekunomuntu osemelekile ngoba wachitha igazi nowakufihla. Kufana nomuntu owumntwana mangabe wazithwala wasaba ihlazo bese yasikhipha leso siso. Lonto iyashintsha ibe isitha kuyegazi ibe yibhadi lonto iyaxabana yilento siyakwazi futhi ukuyigeza into enjalo ngoba kusuke sekuxabana nenzuzo yomuntu inhlanhla yakhe yalimala ukuthi kunethuzi manje eselimelekile livale into zakhe. Ngezinye indlela uzama ukuthi umuntu obulele nomuntu okhipha isisu izono zawo ziyafana. Ziyafana ngoba usukuchitha igazi wabulala umuntu umphefumulo womuntu uhleze njalo kulandela uyakuvalela futhi izinto ngoba ukhona omunye umuntu oyayethikela ngokwebhadi lakhe nje yedwa ngabatshela abazali ukuzethwela bese echithelwa isisiphuphu. Abanye abakunaki lokho ukuthi ukuchitha kwesisi kuyibhadi ngoba mohambe wangakuhlamba wangakuhlambulula wangakwethula ku kuyalivula ibhadi uhlale njalo uhlukumezela sabathe uyahlala nomuntu uyahlala emsebenzini izinto zakho izibhidlile bese sithi mase sikuhlolela sokuthi khona umntwana wathi uyahlala wangamkhona waphuphuma ngokuthi wena wawufisa ukuthi abe khona wagcina ususabele kubatshela nabazali ukuthi ngangazethwala njalo ngagcina ngingamthwala ngumntwana ngangamkhona waphuphuma bese ungabatshela abantu abadala abazokulekelela lento. Kukhona abantu abanenkinga ke nje ukuthi ngoba ibhadi iqabanga into eziningi nangesichithi ukuthi uthola ukuthi wena uthandana nomuntu kanti ngikufihlele mina ngingubese ukuthi nomunye umuntu engikhwaphile ngimkhwaphile ebese lo muntu egadla ngento ezithile gcine sekuba isichitho kuphume kimi uqabele nami sixabane mina nawe kuyalenza futhi ibhadi lonto siyakwazi ukuthi sigeze leyo ngoba umkhokha kwena into zakhe yalenza ukhondolo lokuthi into zakho zilimali kanti wachitha bese kuchitheka ungabe sachitheka kuphela uthando kuwe bese kuchitheka yonke into lento ezihlahla kuwe. Ake kuthiwa kwenzeka ngobese umuntu awulala nomuntu okhipha isisu ngayizolo leyo nto ibhadi idinga ukugezwa ubani ofanele agezwe lapho intombazana noma ubhuti lo sisu ukhipha isisu izolo ebese sibhedlela afike kwenza abortion tukutuku seyafika futhi seyolala nawe yini leyo nto. Umuntu wesilisa kuyamenza ke lokhu ube nebhadi ebe neshwa lokuthi athanda nomuntu umuntu wesimame uthola ukuthi akanahlelo lokuthi
akhe naye abesempilweni ukuthi uyahambisana naye bayaphambili ekwakheni mayezethwala wesimama ethola ukuthi uzethwela ingane yomuntu akanganakho ukuthi nesifiso sokwakha naye uyahamba eyokushula ingane bese uyalala wena naye uyibhadi lelo kwela ngoba lonto yakwembatha ngoba igazi lelo suke noma ngathiwa ulale nomuntu obezethola ingane ongasiyona yakho kuyibhadi kwena umuntu wesilisa lokho mawusufika kubantu abelaphayo bakutshela ukuthi unethunzo nohamba nalo okufuneka ukuthi lisuswe kuwena eliselenza manje ube nesidingo into zakho zingahlali kahle umuntu wesilisa uyaba nalelo bhadi lokuthi uthola ukuthi uhlangana nentombi ekhulumisa kantombazane yakhe ibisisi yangaphezulu besilala naye bese kuyahlala bekwenza isichitho ukuthi into zakhe zonke ichitheke kahle manje ngiconfirma kanjani ukuthi cha lo muntu engilale naye usikhiphile isisu ngayizolo ubona kanjani umuntu ukuthi cha lo muntu ngalala nomuntu okhipha isisu umuntu wesilisa kuba nezimpawu nje eziningi kuyena egazini ezenzakalayo mayelana nomuntu ke ngithi nje uhlangana nomuntu ade okhipha isisu umuntu wesimama kufana nomuntu wesimama kade ekhipha isisu ngayizolo kusase besizolala nawo kukhona izinto ezenzakalayo kumuntu wesilisa ngaphakathi kodwa ke abantu abasebenzala manje isikhathi samanje okuningi abaqaphelisisi abasakwazi ukunaka kodwa nje khona izinto eziba ama-symptoms noma ama-sign kumuntu wesilisa nomuntu osuke echithekele isisu noma ekhipha isisu wakufihla lokho wangakuhlambula wazodibana lo muntu wesilisa uma kwenzeke usekhaya laphana ubuka njengamanje laphana iDr Khethelezi YouTube channel sicela ungakhohlwa ukuthi uciphize leya bell ekhona ezohlala njalo ikunika ama notifications makunama video esiwafakayo ungakhohlwa ke usubscribe press the red button sihleli noDokotela uNgobese sihleli neKakaramba sihleli nePresident indoda ephuma phansi ezweni laseMtuba phesheya kothukela endaweni yase KZN ezweni lase South Africa lapho sikhona sisakaza bukhoma phansi eGagasini eThekwini kanti ke uhlala khona endaweni yakwaNyamakayi phela amazinyo endoda ezweni laseGoli phezulu komgwanti wako Pretoria bari bomadali bomaniri libo Maria baskimile boDorina sazi ukuthi basuke bechaza ukuthini uma besho kanjalo ingoma ke yaphuma phezulu ezweni lasePitoli engenza amapedi kwathatha kithi sithi dumelang lekai mapedi namasuthu nabesuthu nabetswana sinithanda ngothando lwalavo siseThekwini njengoba ngilana nomfoka Mqungethe uyasho le ndoda ithi abantu abaningi into zabo zibambezelekile ngoba abaqonda ukugeza kahle ukuthi suke sikhuluma ngokugeza kunjani kusuke kuyikuphi lokugeza suma sikhuluma ngakho namhlanje kuyecacisa uhlukanisa isihloko nesihlanti lapho echaza ukuthi ungenzeka ukuthi wena ugezile kodwa lokuyishaya isifuba uthi ngageza cha bafowethu sukumani ibambe vuka uyithintithe ngoba kungenzeka ukuthi walala nomuntu okhipha isisi noma kungenzeka ukuthi walala nendoda kade inquma ngayizolo kunomthelela yini ukuthola ukuthi indoda ibinquma ngayizolo ihambe ithengiwe iyodubula umuntu ngayizolo kusasa izolala nentombazana intombazana iba nomthelela yini lapho ibhadi elikhulu lelo khehla ngoba phambilini nje mangabe silandela kwasemandulo kwakuvele kwenziwa umkhubo omubi kodwa engawusolo ngoba babephila ngawo kwakuyaye ukuthi ngisho kuthiwa umuntu wesifazane ufelwe umuntu omlingani wakhe bese yathathwa ayiswe endawana thile afika athola umfanyana noma umuntu uthizeni ayolala naye kanti ukhipha lelo bhadi babenenkolelo ukuthi liyaphuma ibhadi kuye lingene kulowo muntu angazi ukuthi sengithola ibhadi ngaleyo ngeke kuhlukane ke phela nami mangabe ngibulala umuntu namhlanje kusasa ngigibela ibhanoyi ngihambe ngePitoli ngilala ingane yomuntu ibhadi izolithola leyo ngane manje kusho ukuthi wena kunalezi inyanga uthola ukuthi zithi awuthi ngilale nawe ukuze ngikhiphe lento kuwena or ngifaka umuthi ikhona into enjalo ukuthi kuyafaka umuthi ngesithotha komuntu sangasese angifuni ukuxabana nabalaphi ndaba ukuthi ikhona into enziwayo eningi ejulile kufuna ukuthi umuntu ngoba siyakukhuthaza kanti abantu abasukuma bahambe kubalekile umuntu umuntu wesintu asukuma ayohlola impilo yakhe ukuthi into zami ngonyaka ohlele bezenzela awuthi Ngobese zikhona izinto ezenziwayo uchaza ukuthi bakhona abantu khona imithi wena ngokwakho ngokufunda kwakho ngokuthwasa kwakho ufundiswe ekhaya uthatha isikhwama ukhona yini umuthi okuthiwa ufaka ngesitho sangasese uthelala nomuntu ukuze kufakwe lo muthi ikhona into ebakuthiwa isikhonkwane ngeke ngize ngiyifihle lona abantu abaningi yababamba lonto wesilisa iyamehlela lonto afaka isikhonkwane umuntu kanti ongeza ukugcinana naye lonto iyashintsha kulowo muntu ibisimenzela ibhadi nowesimame ngokunjalo ngabe mina ngifaka isibambelo kuyena ngithi ngikhanda umuzi wakithi noma ngikhanda uthanda ukuthi abe into yami nje ukudlala bese ngiyahlukana leyo nto iyamhlupha umuntu umbuzo wami uthi Ngobese ufika iclient kuwe wena uthi cha ngizokufaka umuthi ngesitho sami sangasese ake sithi ukuthi siyenze lenkonzo sekamela wena njengenyanga akuwona umakoti wakho akuyona ini
ukhona umuthi onjalo angivumelekile mina nginawo lo muthi angikwazi ukwenza lokho kumuntu athi ukhona nje in general ngiyangizwa abantu bekhala ngaleyo nto kodwa ngifuna ukukhuluma kakhulu ngalezo zinto ngoba ngila phambi kwabantu kodwa nje abantu abaningi banaleyo nkinga kodwa siyasikwazi ukuthi umsimhlambe ngoba khona into umuntu osuke edingene ilanga mayisukile ke ngithi nje mina ngoba ngemnje ngiyangibona njani nje balaleli nabantu babukeli mangabe ngithwasa kumuntu onakele vele wayivele uzonakale bese yafisa ukuthi angenze isiyoyo sakhe bese yayifakela kodwa sifuna ukukhuluma kakhulu ngalezo zinto okay ngoba mina ngaba nenhlanhlembe ukuthi akazange ngiyikuthwasa kodwa khona abantu abafika ukuthi basitshela ukuthi ngangithwasile kodwa ngagcina sengiyisigqila sakulowo muntu angithwasa kuyo inamba leyo utholakala yona baba Ngobese ithini u063 063 771 771 0356 0356 sihleli nobaba uNgobese lapha notholakala endaweni yase Oliven endaweni yase Pretoria kanti ke okhuluma udokotela uKhethelezi Dr Khethelezi Dictionary indaba ethi umndeni ungakhohlwa ke ukuthi uyangithola kwi Facebook page inyanga yodumo mzo ungakhohlwa kushaya ulike noma ungifollowe khona kanti uyangithola futhi lapha kuVuma FM njalo ngo4 o'clock ekseni kuze kuyoshawa 5 o'clock from Tuesday Wednesday Thursday kuya ku Friday lapha ngisuke khona ngithi the healing hour engisuke ngikhuluma nomuntu omusha ngikhuluma nogogo ngikhuluma nomama ngikhuluma nobaba ngikhuluma nephoyisa ngikhuluma ne-security ngikhuluma nabo bonke abantu nodokotela besintu nabesilungu nabelaphi bendabuko bafowethu siyayidedha indawo njengamanje bengihleli nobaba uNgobese that was my guest for today kanti ke amanamba akhe uzowabona nanka lokho yavela lana escreenini sethu ungakhohlwa ukuthi umshayele uyomvakashela ePitoli eGoli ukuyohlola nje ukubona ukuthi into zakho zihamba kanjani otherwise thina sithi lapho khona sithi enyangeni yomama nibaphathe kahle omama labo bantu bamagolide bahle kakhulu singabahlukumezi inyanga yabo sithi kumela nami it's also my happy birthday month ngithi happy birthday to myself inyanga yami kodwa yokuzalwa siyabonga sinithanda ngothando lika love ningakhohlwa ke futhi ukulike ipage lase pharmacy Dr Khethelezi traditional pharmacy ipage lethu lapho uzothola khona qathango yethu yonke esiphethe epharmacy lethu siyabonga sikuthanda ngothando lika love ungakhohlwa kusivakashela chemistry 407 Salmon Grove Anton Lembethe ku Smith Street lapha shop number 1B usivakashele khona chemistry kanokusho siyanithanda ngothando lika love sale kahle